uyawulona iqhawana nje awuyena umuntu osho lokhu namhlanje kusasa asho lokhu yinye lensizwa phakathi kweinsizweni ngesenge ngayibona ukuthi noma abantu bemphikisa noma ngasala yedwa mayikhuluma iqiniso ukhuluma iqiniso inginika ithemba ke lento lokuthi lokho uqale namhlanje uqale into ezosiza ngisho ungasekho emhlabeni nami ngingasekho mhlambe nabaningi bethu bengasekho kodwa isizukulwane siyokwenza lokho ngoba kwaqhamuka kuwena wazi ukuthi wenzani ufuna ukukubongela mfowethu ngibongele bonke abakanye nathi ngithi uma singenza izinto ngendlela elungile akukho kuzosehlula so linqobizwe sibe into yonke nami elami lekhuzana bese lithanda ukuphahla la ngoba bengibhizi ngezinto ezithile qhamuka omunye owayesebenza nodadewethu lo owashona wayihola leyami wathi ngeke ngiyeke ngila ubuso kunensukwana uzovuka na umuthi sesiyohlangana nensizwa leyana ngoba ithe zohlangana zonke manje awu laze la kukhula izwe lakithi sizoba into enhle ngiyabonga ngithena nje ngisho lokhu ngoba kimina kubalulekile ngenkathi ufika ukuthi no asakhena umkhonto wesizwe ngabayeka amalokhuzana abantu abamnyama ayese ehlangene nabelungu kwakungemva kwalokho ngaqoqa bonke kusukela kwilokhuzana PAC kanye nabo bonke saxoxa ebusuku sahlangana ngithi cishe kobe 4 or 5 times sesithi manje asihlanganeni mhlatho wazanayo and savumelana kodwa kwaba khona intwana mase khanyiwe lapha abantu sebenikezwe ikhundla sebexhuma beshona le ngase ngithi ake sime kancane kodwa isikhathi siyeza ngiyafisa nje ukuthi sonke sazi ukuthi ithuba leli esikulona lokuthi sithathe izwe lethu endike mina angikwazi ukuthi ngiqamba amanga noma ngingazenzisa ngamzwana kuthiwa siwinile saqeda nya kwathiwa nje siwinile thina kuwina umkhonto wesizwe iyophela into yokuthi eSouth Africa sibuswa imithetho ongeyona yethu iyophela nya iyophela into ukuthi kuba khona abantu abanelokhuza abaphethe indonga nezindawo ezinkulu namathafa baphethe incwadi mawuthi uyafika ukuthi plaza lami leli uyokangitshena ukuthi walithenga kubani mayifika la ngeke sibaxoshe ngoba seabanye bakhulela bazazi ukuthi baqonaphi kodwa kufanele ukuthi baphatheke njengathi sonke izwe liphathwe amakhosi kufanele abe nezwi lokugcina uhulumeni athunywe amakhosi kungabe uhulumeni onomuntu okuthiwa ubani lo muntu ngobaphethe uthi umongameli umuntu ongazi lutho njengalophetheyo nje akazi lutho phela yena bandla Nkosi yami noma ngabe niyathanda noma ngaba nithandi ngokomthetho kufanele basishumayelane thina sisonke ukuthi this is the time